Empilweni akubalekile ukuthi uhamba nobani, abanjani, abanani. Kodwa kubalekile ukuthi uyazi ukuthi uyaphi. Ngeke ngabona umuntu ehamba nabantu abanamandla, ehamba nabantu abanezinto ezisheshayo, eziphathekayo, kodwa wa-end up uthola ukuthi yena akazi ukuthi uyiwaphi. Kulula ukuduka mongazi ukuthi uyaphi. Angiphinde futhi mongazi ukuthi uyaphi kulula ukuduka. Kahle kahle akubalekanga ukuthi umuntu ungitsheleni, ungithembiseni, kodwa ukuthi mina ngiyazini ukuthi ngifunani. Akuzona izinto esithenjiswe zona esenza ukuthi sime noma sime nabantu. Ukuthi abantu into abasithembise zona aziphazamisi into esifunayo. Kunomunye umuntu oyithetha kwi-relationship wathenjiswa into ethize kwi-relationship enhle, kanti lento athenjiswe yona iphazamisa lento ayifunayo. Lento ayifunayo ayifani nento othenjiswe yona. Into ebalekile akona ukuthi kuthiweni kuwena, kukhulunyweni kuwena, umuntu unjani, unani, uvezeni, kodwa kubalekile ukuthi wena uyazini ukuthi ufunani futhi uyaphi. God bless you.